Nento ade ngiyele lapha kwi-retreat yenze izinto zaba worse. Sibulela into enhle. Wathatha i-stand sokumela uthi awuzange uyenze ama-IVF, kodwa mina I knew ukuthi wawenza several times. Kahle kahle besiphila amanga from the beginning. Kwakufuze ngabe ngireversile nje back fast. Yokuqoma indoda eshadile, it was a wrong thing if kukuthi kanti wawukade ungeyona a-polygamous man by origin. As long as uMakhumalo has put a fight, I will fight back. Nina nothu naletha umuntu eMzumbe ukuthi azowukhulelwa for uMakhumalo. Saze sakugwegwa isitini, uyangizwa? Hayi, ngathi akukho nomgodo okright engiwenzile nje empilweni. Umshado wami ubumiswe ukungavumi unumber 5, kangangamvumi kanti wayecelwa kumina yini? Usangithemba?